umuntu ofanele angene namanzi egcekeni. Mase kukhiyiwe isanga akekho ofanele ajombe ngale kafenisi angene la ekhaya. Uba nenselelo kumuntu othatha lelo khaya ngoba ngesikhathi eqala ebuyisa umthetho uphenduka isitha kwabo. Angifisi ukuthi ninese lenkulumo yokuthiwa iNFP ihlupha abantu besifazane. Mina ngakhetha abantu besifazane kwi-conference. Ngicontesta nomuntu wesifazane. Mase ngikhethiwe ngabuye ngabakhetha abantu besifazane ukuthi bebe ingxenye ye-NEC lesiphethe ngayo. Nyangu nje udadewethu umphathi wabasifazane udadewethu uZulu. Umuntu wesifazane ngamqoka nekomiti. Engakakhethwa ke usekela nobhala jikelele. Nangimqokile ukuthi akasisize sakhe iqembu likaNtshona unobhala DJ Ntengela. Umuntu wesifazane. Baningi ngabangekho ngithi national organizing umuntu wesifazane. Ngicima lento abayenzayo amaphephandaba nabantu abangayifuni NFP sla. Nalaba ade beme indleleni bethi amatekisi awangabalayisha abantu. Ibona abakhuluma leli phuthe libi. Akekho umuntu olwa nomuntu. Kodwa sibeka umthetho sisekelo sathi wona ohamba phambili. Kwase kuvuka kuba umina kumuntu. Nokuthi phela umuntu mekhule ekhakubo kuyena olethe isaka lempuphu kubo. Ucabanga ukuthi nala kusengakhona kubi la fanele alethe khona isaka lempuphu. Kanti la kulethwa amasaka empuphu hamba umthetho sisekelo phambili okunye kuyalandela. Ngidlula lokhu ngoba ngizwile eindabeni okhosini. Ngiyacela ukhozi ukuthi malifuna ukwazi iqiniso ngeindaba zeNFP alize kithi solitshela iqiniso ukuthi ukwenzakalani. Abeke behambe kulabo bantu abasengeyimithi abazofuna ukuzogxeka iqembu leNFP ngoba befuna ukuphusha elabi isayidi. Akaze sithi thina sifuna uhulumeni obambiswana. Sakumemezela kwacaca sathi mingane zethu ziphakela ukudla okubolile ezikoleni. Umphathisa wezemfundo makasule ngoba leli thende leli elilethele ingane zethu ukudla kuzwakala ukuthi upha abangani bakhe nabafowabo namakhomrade akhe namakhosikazi abangani bakhe. Ingane zethu azidli kanje yena ezakhe ingane zihambe phethe ikafutini ngoba uhola kahle ekhulumeni. Ngoba kuyisiqubulo sethu sokuthi silwa naye inkohlakalo. Wayitho kwamagwaza msibi abantu bakithi abahluphekayo kwabahluphekile ibona kufanele sibalwele kuze nqamuke uzwana. Sisabambelele lapho namanje. Kwangeke ukuthi namanje ade ngiseThekwini eBaholi emaklinika asemlazi ukhuphuke njalo uye eSiphingo uze uyofika le eLovo. Amaphilisi okushanguza kulabo abantu abaphethwe izinso